Ake ngithi nje Nqambo, namhlanje ngikhuluma iqiniso, kunenkinga la mayelana nesithembu. Abantu abaningi ngolwazi lwabo isithembu bazi ukuthi ukuganwa nje unkosikazi ongaphekwa koyedwa. Kanti ligama elithi isithembu lalisuselwa esenzweni esasenziwa abantu bakwaMthembu ngaleso sikhathi sakudala. Okokuthi uma ngabe unkosikazi efelwa indoda, abese omunye wabo kwangekuhle lokhu amthatha athi ukhulisa iy'ngane zenye indoda eganiwe, bese eba nonkosikazi omunye kanjalo omthathe engesiyo intombi. Ngakho leso senzo leso saba sibi kakhulu. Kwakuthi abanye uma kwenzeka beganwa, kodwa uthola ukuthi baganwa uthatha unkosikazi omunye naye omunye kodwa ebe eyintombi, bese kuthiwa ngokwenze njalo kuthiwa wenza isithembu. Ngiyalibala leli gama lolu, khona ubaba uNdabenhle uke walichaza leli gama lokuganwa unkosikazi ngaphekwa koyedwa. Into eyayenzeka ukuthi abantu bagcine seganwa unkosikazi omunye uma ngabe kubonakala uthe ukusutha, kwakusuke kwelashwa isici entombini esuke isiphumile entombini ngaleso sikhathi. Nizokhumbula ukuthi uma uyinsizwa umele ukuganwa intombi, nishade umshado omhlophe nobabili. Kusholani ukuthi umhlophe nomshado wentombi? Yingoba nayo ithiwe isuke ithe izalukazi mazimbheka, mayihlale zimbheka zothola ukuthi kusamhlophe entombini. Yingakho-ke lapha kwaZulu sinomshado omhlophe kanjalo. Ingakho kuyakilizela uma begana intombi, noma kuthiwa imnyama ibalala insundu kanjani, kodwa kuthiwa yangena intombi emhlophe, yaphuma intombi emhlophe, ngoba ubumhlophe bentombi kuyigcina kwayo laphaya enkomeni ebizwa enkomeni kanina. Ngakho-ke ukuganwa-ke lokhu-ke kokuthi umuntu aganwe unkosikazi ongaphekwa yedwa kunegama lakho. Kwakusuke kwelashwa leso simo leso ngoba imindeni ephilayo nengaphili, lo wesifazane usuke sephumile ezithebeni, engasekho esithebeni sentombi, engekho ngisho komakoti, engekho kuzo zonke iy'thebe kwabesifazane, esewundinga sithebeni. Kwakusuke kulashwa leso simo leso-ke bese umnumzane-ke lo ozala nentombazane akwazi ukuthi akhulume nomunye oganiwe lapha endaweni, akhulume naye ukuthi nayo intombi yami ibalekelwe yisoka eliyonile, ngakho sacela ungihlambululele yona ukuze umndeni ungayishayi ngoba isinesicithi seyazi indoda. Abese-ke lona-ke eyithatha le ntombi zingakhishiwe iy'nkomo ngoba ingafanele ukuhlala lapha ekhaya konina, lapha ekhaya kubo isimazi umuntu wesilisa, bese eyisa laphana eganisa, bese iy'nkomo ilandela kamuva isiyobuya seyikhishiwe iy'nkomo, bese kuhlalwa phansi-ke bese ibuye izogoya ilinde kubo, ilindele ukuba manje-ke seyiyaphuma-ke bese-ke uyise yenzelwe uphapheke seyisa kule ndoda eganiwe isiyoba unkosikazi mhlawumbe owesibili noma owesithathu kanjalo, bese iyakhululeka esimeni somndeni ophilayo nongasekho, seyihlambulukile bese ingena kanjalo ithebeni. Kodwa umgcaco wayo yayingahambi iyosinela esigcawini. Isigcawu sentombi wayesinela lapha aganela khona ngaphakathi, ngoba uma ephumela ngaphandle yosinela ngaphandle esigcawini abukwe izizwe, lokho wayesingcolisa isigcawu. Uma yenze njalo esigodini wayesinela ngaphakathi egcekeni lalo muzi aganele kuwo ngoba akasaphelele emntombini bakhe njengoba egana. Ngiyabonga. Isithembu-ke njengoba sekubizwa ukuthi isithembu manje, kwangesona isithembu igama, isenzo esenziwa abathile bakwaMthembu ngokuthatha abesifazane asebeganile abafelwa amadoda. Sekuthiwa lokho okwenzayo kuthiwa lokho